Sekuhlomula nabaswele ngengoma yamaskandi eshisa izikhotha. Udaba uMthumbu Sitholo lubhalwe nge-5 September 2025. Umculo wamaskandi uletha ukuthula Mhlongo 24 owaziwa nguMafikizolo emculweni uthi uthinteke emoyeni ngendlela abantu abayemukele ngayo ingoma yakhe eshisa izikhotha kwezinsuku esihloko esithi uyoncinga unyoko. Uthathe isinqumo sokulekelela ngomfaniswano wesikole abafundi ababili basesingama primary eFrahed abayingxenye yabantu abakhombise ukuyithakasela kakhulu le ngoma bayixhasa. Utshelile iphephandaba ukuthi ubonele abafundi bedansela ingoma yabo wabe eseya esikoleni abafunda kusona okuyilapho efika wabona isimo sabo singagculisi. Ngizohambisa umfaniswano wesikole ngibalekelele ukuze nabo bagqoke kahle njengabanye abatwana. Ngisenzile isethembiso ukuthi Shanhloko sengiluhlonzile usuku engizoya ngalo. Lokho engikwenzayo kusuka othandweni ngoba nabo abatwana bangisekile ngokubonakala kwabo esikhundleni zokuxhumana bephonselana inselelo yomdanso wale ngoma. Kusho uMafikizolo utshele ilanga mpelasonto ukuthi ukuthandwa kwale ngoma ubekulindele. Uthi ngesikhathi eyiqopha wayevele ebona ukuthi izothakaselwa ukudlula ezinye. Kulezi ngoma ezine ezikhona kwi-EP Extended Play iyona yodwa le ngoma esihlukile isitela sayo. Mina ngumuntu othandayo ukwenza umculo ohlukile kwabanye. Ngigxila kakhulu kwezothando ngoba ngiyazi ukuthi abantu abaningi bayathinteka kulona nakuba engicula ngakho kuyisimo esisuke sibhekene nami ngqo othandweni. Nakuyona le ngoma ethandwayo ngikhuluma ngesimo sami sentombi yami eyangifonela ingitshela ukuthi seluphelile uthando bese ngithi ngeke ngiyincenge esho. Le ngoma inenyanga eyodwa iphumile kodwa isikwazile ukuhlanganisa ama-views more than 5.9 million wabantu abayilalelayo online. Uthi unethemba lokuthi ngempela-sonto izobe isiwuhlanganisile u-6 million. Sengisalelwe ukuhloswa unyaka emisakazweni emikhulu. Isifiso sami ukuthi umculo wami ube semncintiswaneni wokuhlukanisa unyaka esho. Lensizwa edabuka eMnambithi KwaZulu-Natal ingene kwezomculo ngo-2018 unyaka nonyaka kubukeka ikhula kwezomculo wamaskandi njengoba ivamise ukwenza izingoma ezinamanoni athandwa yintsha. Lufundeka kanjalo-ke udaba laphana lwabani uMafikizolo ogama lakhe eliphelele uletha ukuthula Mhlongo waseMnambithi insizwa nje eneminyaka ewu-24 kuphela. So seniyabona ukuthi yena ithalente nesikhathi sisesekhona kuye uMafikizolo. Sozohlala isikhathi eside endimeni uzoqopha uzoba yi-legend uzo-achieve uzothola ama-awards phinde futhi athandwe kakhulu. So lokho akwenzayo akuyona into encane into enkulu kakhulu. Sibabongeleke nalabantwana akabahlonze njengoba azobalekelela ngomfaniswano. Lento engayikhuluma nasekuqaleni ukuthi masibona abantu abanjengoKhuzani benza izinto nabanye bayakwenza kodwa abaveli kodwa siyabonga ukuthi uMafikizolo naye usevelile ukuthi uzokwenza kanjalo asize alekelele laphana ngomfaniswano esikoleni basesingama primary eFrahed. Udaba lwethu luphela kanjalo. Sibonge ithuba sibonge nabantu aba-subscribe-ayo aba-like-ayo aba-comment-ayo. Izinto ezinjengalezo ziyawenza kakhulu umehluko. Ngibonge ithuba. Salam.